Ngiyacabanga ukuthi ibalekela ukuthi yelazi iqiniso because iyaphika ingane yakwavela ukuthi ingane kuyona yalezi intokazi ngizothi ingane zabo babili because ingane kaMfweni nawe kusuke kuyingane yakho so ingane yabo ke benayo lezi intokazi lezi iyagcina lezi iziphiki ukuthi akusiyo yona ingane yakho kodwa sithe masithi siyalanda iDNA test hhayi ngifuna ukuchaza kakhulu ungeqa amagulu ake siphuthume ngakhona sizothola konke ukuthi iDNA test iyo sayingeni into ebengifuna ke sibefuna bekhona la bemaningi uzongilalela uzohlala la eduze uzohleze nayo ngiyacela bandla masikhuluma singakhombani yabo kahle la sizama ukuthola isixazululo sengithulele bandla ukhuluma ngomlomo bazongithulela sisiwami elami bekweyilokuthi indoda yakhe anginothi indoda yami uyaphi ngalela yami kumele ngabe usiphamandla labo usiphamandla ula mina ukufakazela nje sisi uyabona uma ukhuluma ngendaba le ukuthi uyaphi that why wagcina umzalela ingane ngiyacawuthwa ucasula yiyo yona lo nto indaba yendoda yami uyaphi impela uyami kwaphela ufuna ukuthi ucima lo yami ukuthi ngalokho ngicacela ngawucima eyami kodwa still namanje abantu bayaqhubeka nje mhlambe mawukuthi uyena ngempela ubaba wengane uthi mhlambe angazi phela ikhonto mzana abantu bengane yasi swami angazi hayibo sisi ngakhuluma into engayizwa angazi mina ngangekho ziyadliwa usala amalebo lakho sisi wami yadliwa into engithatha serious njengekho mina ngiyanizwa ngiphikisana nani lokho enikushoyo kodwa ke ngicabanga ukuthi asolanda ama result asolanda ama result ukuze sikwazi ukuthi sazi ukuthi suka manje way forward thina na khona uzokhululeka enhlizweni ingazibushawe inhliziyo ingazube ne heart attack ukuthiwa uyathola ukuthi ingane akusiye yakhulunga lozothini yakhe mntwana yakhe yena yedwa umnikile yakhe nje yabo ngalesi yasikhathi mangathi ngalesi yasikhathi ayi ngiyaxolisa cha ngiyaxolisa cha ngicela ukuchazela ukuthi ufuna umenza indoda right akaye ngakhona la ubhilonga la ahleli khona nakho isimo sinje ngazi naseSotho umfazi wakhe hayi angazi mina Nkosi yami kodwa ke umlisa yena ke kuzofanele alazi udaba kodwa mina ngokubuka kwami ingane since kuyingane kasisi wakho uthi ingane boyfriend yakho kamini wakho because uselobola umfowethu so ngicabanga ukuthi yeba ngithi walobola wambooster phela wena ukuze akwazi hayi kahle bo imali yami le yani wabusela imali yami ekhaya yena akho lisa kusisi wakho ukuthi walala nendoda yakhe akaliboni iphutha akaliboni ngeke azalibona iphutha ngiyalibona nje uyalibona ngiyalibona awukhombisi yes Mangize ngithi hawo amanda ngiyaxolisa please wena uyalibona niphutha ngoba ngiyasho nje ukuthi ngiyalibona iphutha xolisa phela kuye phela ngeke ngizoxolisa ngesikhathi sami ngeke ngizwe ngani kufanele ufike la angisazi ke manje phela manje angisathatha isayidi manje kade ucomplain ukuthi ngithatha isayidi manje ngisathatha isayidi sengizama ukuthi siqhamuke nesixazululo kumele uxolise kusuke kube genuine kusuke ngaphakathi la okwamanje akakasu okwamanje ngeke ukhulume nami akakhulumanga nami kahle nami naye ukhuluma ukudelela kumina Sanimikelela ke babukeli bakwaJabulu Jule TV. Unimelela impela ke kusewuyena umfana osemntubatuba ngoma ixoxa inkomo zinyu phorishi. Phesha kwenyelazo phona unisikodi ngaphansi kwentaba umachutshana. Sesiphinde sabuya impela sithi imbala kwaJabulu Jule TV. La ukhona. Siyazi ukuthi uJabulu Jule TV ubuka iSouth Africa yonke. Siyazi ukuthi nabangaphandle kwase South Africa bayabuka siyababona kakhulu lapha kuma comment. So aswazini. Hey, ngeke ngize ngiqede zonke indawo. So kodwa ke enifuna nikwazi ukuthi siyanithanda siyathakasela konke enisuke nikusho nje namhlanje ke sibuyele ngempela ka udaba lalazo ke lezo ntokazi zakwamhlongo okuyintokazi zandawonye okwavela ukuthi ukhona ungaboni ngasolinye emva kuba engazuthi basherisha iDK yodwa so ke namhlanje sizoza ukuthi isixazululo isiphi izeke kodwa kokunye ngifuna ukuthi ngikuveze sizamile ukuthi
sithole insizwa okuyiyona yona okungazuthi iyona esusumbanga noma esuse udweshu phecelezi conflict. So ke sizamile namhlanje ukuthi siyithole but ke asikwazanga ukuyithola lokho ikhala ngokuthi busy. Ngiyacabanga ukuthi ibalekela ukuthi yelazi iqiniso because yaphika ingane yakwavela ukuthi ingane kuyona yalezi intokazi ngizothi ingane zabo babili because ingane kaMfowethu nawe ekusuke kuyingane yakho. So ingane yabo ke benayo lezi intokazi lezi yagcina lensizwe iphika ukuthi akusiyo yona ingane yakho. Kodwa sithe masithi siyalanda iDNA test. Hayi ngifuna ukuchaza kakhulu ungeqa amagulu. Ake siphuthume ngakhona. Sizothola konke ukuthi iDNA test yona ithini. Ake siphuthume siye khona ke ngaphakathi. Ake sinishwe. Asibabize zona izintokazi zakwamhlongo ikwazi ukuthi impela ke isondele eduze kwethu siza ukuthi namhlanje kwenzakala ningasondela bosisi bami. Awu sondela niyaphila ke kodwa Siyaphila njani? hayi siyaphila uyaphila kodwa sisi siyaphila nathi cha siyaxolisa ukuthi sivele sifike nje nanoma sesithatha isikhathi esideke isikhathi efabe kade sifikile sikwazi ukuthi siqedele ngempela udaba esigcine silishiye phakathi nendawo. Kodwa ke okukhulu kakhulu into esibambezelile kade silokhu sibambezela ubhuti lo esasigcina ukuba naye la ethi uzoba khona. Ngisathi amancane butami vele bengisathi siyalapha ngiyabona ukuthi nikhona niyashoda. Vede yena einkundleni zokuxhumana ukuthi mhlawumbe menikhuluma naye uthuphi ngoba njengamanje la ngimdinga la eduze khona sokwazi sonke sibe neclarity sithola lama results ethefundwa abe khona naye la khona nalo ezolazi iqiniso. Angifuni phela ukuthi kube ngathi manje mina ngifuna ukuthi ngibambe indoda yakhe ngengane kanti cha angibambe indoda yamuntu ngangane ngifuna azi ukuthi kwenzakalani naye bekumele abe khona la uphi. Hayi angiphikisana nokusho sisungangizwa kabi. Asizamile ukumthola umfowethu lokho ekhala ngokuthi ubusy mangaphosisi sekuphele almost 5 days lokho sizama ukumthola ethi ubanjwe ukuthi ubusy but angana masisi kwami ugcineni namhlanje ukumbona Maze njalo. Ngathi bekade ngikhuluma naye namhlanje kuseni sike sakhuluma naye efonini. Uthi ubusy. Ngani? Uthi ubusy. Wasebenza. Kwenza imali. Wena ubona ukuthi balekela iqiniso. Wabona ukuthi balekela iqiniso la. Ubalekela iqiniso. Oh, wena uyophapha amada. So libona ke leli qiniso mesebuyile ubusy kumanje. Hayi wena ngakutshela ngathi muthi uhamba uxoxa zonke izibethe. Nilandeke khona indaba engabi loan khona phela. la mase kufundwa nawo amalo ama results. Khona ngoba asindaba Ufunela loan. ingoba uyalazi. Khona ezobuya yabo. Akusafuna ukuthatha loan. Ufunela loan. Sayingeni. Sayingeni. Into ebengifuna ke sibefuna bekhona la. Abemaningi. Uzongilalela Uzohlala la eduze uzohleze endaweni. Ngiyacela bandla masikhuluma singakhombani yabo. Kahle la sizama ukuthola isixazululo. Sengithulele bandla. Ukhuluma ngomlomo baba. Uzongithulela sisiwami. Elami bekweyilokuthi indoda yakhe anginothi indoda yami uyaphi ngalela yami kumele ngabe ke usiphamandla labo usiphamandla ula Mina ukufakazela nje sisi uyabona ukukhuluma ngendaba le ukuthi uyaphi that why wagcina umzalela ingane ngiyacawuthwa ucasula yiyo yona lo nto indaba yendoda yami uyaphi ngempela uyami kwaphelele ufuna ukuthi ucima lo yami ukuthi ngalokho ngilokhu kwacacela ngawucima eyami kodwa still namanje abantu bayaqhubeka nje mhlambe mawukuthi uyena ngempela ubaba wengane uthi mhlambe angazi phela ikhonto mzana bazobe ngane siswami angazi hayibo sisi ngikhuluma into engayizwa angazi mina ngangekho angikhuluma nje into engayizwa manini mina ngifuna ukuzama ukuthola ke la anganoma sengawadedelani mhlambe ama results sisele bandla khona sokwazi ayikodwa futhi ngeke ngikwazi ukwadedela ama results ngeke ngikwazi ukwadedela vele sefikile lo nami ngicabanga lokho ukuthi mhlambe ngingaright ukuthi siwadedele kahle naye no angithi yena ubalekela iqiniso angithi ulibalekela iqiniso yena ngoba uyazi ukuthi ingane yakhe
Yilo ngalazi ngithi iqiniso asesenzela lo khona ke khona naye ezokwazi ukuthi ingane njengamanje akusenzelwa yena. Uphi uyambona wena ngithi ubalekile Busy uyasebenza. balela iqiniso sibekele umsebenzi ubalekile mhlambe nje kuze size sifike la ekuthini size sigcine kuyofuna i-DNA test. Ngokucabanga kwakho ngiyazi ukuthi ingane akusiye yakho kodwa eyakho nawe because ekasisi wakho. So wena ucabanga ukuthi kwaba yisiphi izathu esadala umfowethu aphike ingane? Hey angazi mhlambe ubufebe bakho usisi noma wahleka siqongo kusuke bekuhleka kungaba kuningi mhlambe ungayiphathi kahle kwakhe o mhlambe uyabona ukuthi mhlambe akuyona yakhe noma mhlambe unqena ukuthi thina soba u2 uma esebe nengane ngala ebethanda mina ngala eyokufebe bakhe angazi. Mana mina ngifuna ukuthola la wena ngokubuka kwakho uca uthi isiphi izathu esidala ukuthi umfowethu waphika ingane ekubeni mina ngibona ukuthi shuthi wabona ukuthi ngiyaza thatheke njengochaza kanjani lento uzoyibeka kanjani sobona ukuthi uzoqhatha phakathi kwami nosisi wami ingakhethi ingane akusiyona yakhe noma usumthetheloni wayiphika khona kunjalo nemali yami umgwazela phela ukuthi akwazi nayi bhuti wami angamgwazeleli lokho nawe usungikhulumela into engayizwa hlezi ngikutshela ukuthi uthatha ama-side nawe ungikhulumela into engayizwa iloni ngangicela ngokuthi avume ingane kwakuyokunye ingane vele yakhe ngiyama-ke futhi lapho hey kulungile ngiyakuzwa so ke okay ke nisathandana naye nisathandana no kwakuyi hit and run wayishayile hit and run umfethu wabaleka noma yena washaya hit and run noma mhlawumbe yena washaya hit and run yena kuyimuphi njengamanje we don't know angithi so don't jump into conclusions please hey kulungile kodwa ke ngizama ukuthola ke namhlanje ukuthi senza njani we are reading out the results the paternity results we are reading them today whether ukhona or akekho simlinde angivumi mina ngithi siyamlinda umnikazi uyena phela usingayila kufanele abone ama results uma ukuthi ingane yakhe kufanele abone ukuthi yakhe ingane kanjani engekho kanti lento le phela wena angithi nje wena ukhona angithi niyakhuluma naye angithi niyafonelana uzobe usumtshela ke njengomfazi wakhe hayi ukuthi ayibonele njengomfazi wakhe angesokunama phepha uhambe nawo wena noma ngathi ngumfazi wakhe mfa vele ngowakhe mfa shuthi kahle kahle masithatha siyibheka lento yimi shuthi walobolawo ngoba phela imali yami wow yayibona le mali round egcekeni egcekeni phelele la egcekeni ungahambe ukuthi mfana noma mfana ukuthi yadliwa ke yakhe imali yazi yadliwa usala amalobola lapho sisiwami yadliwa yona into engithatha seriously mina ngiyanizwa ngiphikisana nani lokho enikushoyo kodwa ke ngicabanga ukuthi asolanda ama results asolanda ama results ukuze sikwazi ukuthi sazi ukuthi suka manje way forward thina na khona uzokhululeka enhlizweni ingazubusha wenhliziyo ingazube ne heart attack ukuthiwa uyathola ukuthi ingane akusiye yakhulunga luzothini yakhe mntwami yakhe yena yedwa umnikile yakhe nje yabo ngalesi yasikhathi mangathi ngalesi yasikhathi ayi ngiyaxolisa cha ngiyaxolisa cha ngicela ukuchazela ukuthi kahle ngisethani ukuthi bobe nganyama uyena ngi very sure ukuthi uyi baningi abantu abasifuna namba yakho noma khoma kodwa akasikho lapho okay cha ngiyayidedela mina ngicabanga ukuthi awuthumela umbhuti ozosilandela mfethu ilindile ilanda ozosilandela ilokhu ziphepha sibone ukuthi senza kanjani kodwa nje asazi ukuthi kuzomiseka kanjani asilibuki iphepha leli sibone ukuthi lithini okay ungasibambela lona okay noma ngilifaka la ngemuva asilibuki iphepha ukuthi lithini
Seni ready. Angiredi. Musukulunguza. Sukulunguza. Yambo nalento le. Cha kodwa ke Ngifuna ukubonga vele ngilangazelela ukubonga. Vele ngilangazelele. Ukuthi sifunda ngisibona ngingafuni. Mfundeleni bandla kasheshe asecela bandla bhuti wami ngisheshisele. okay. La kuvela ukuthi ingane yakho mfowethu. Papa mangamsisi. Kantheni. Ngathini? Siyakubongela. Ithatheni ke siswami nikhulise nomuntu wakho. Mhlawumbe ngaleyo ndlela uzobe secabanga la ukuthi ingane iyondliwa. Mhlawumbe uzoyondla ke mase isikuwena. Yethu yasipha. Thatheni. Ngasho. Akutshela nawe Xoki. Ngakubiza mina la ukuthi uzongisiza. Mofika la Usizile nje sengusizile. wafike wathatha ama-side wathi ngu-Miss Loni wathi angithatha iloni ngihlawula ingane ngondla ingane namhlanje kunjani makunje shuthi mina nani ngibuka as a bad person nithi ngiqamba amanga shuthi mina ngayimithisi Mina musungifaka kule ndaba mina ngene mina ngilethe Wenzani vele Kamarizani nje Mina into engibuza yona mina Umithisileke. qiniso nalo manje ngibuza wena ukuthi wena ulale kanjani nendoda ngafuna yakho. ukumbamba ngengane sengabamba mina usiphama ngengane ebengenalutho mbamba umthini umuntu engenalutho hayi wena Indoda Thatha amaloni manje. Angalutho vele. Nakho ayinalutho. Ngangengize ngiyithathele iloni kube ayinona. Yabona mina Sithi mthafaza kamnandi. Hayi kahle bo wena. Sandi ngalalutho. mina advice ngiyamthanda yabona mina ngiyayithanda indlela obehave because ukwazi ukushintsha umuntu ongenalutho umenza abe wuthi yabona manje akanalutho awuphinde umzama la Hayi angisamdingi bhuti wami akahambe ohlala indoda. Ufuna umenza indoda. Right. akaye ngakhona la ubhilonga la ahleli khona hey nakho ke isimo sinje ngazi nasesotho nomfazi wakhe. Hayi angazi mina Nkosi yami. Kodwa ke umlisa yena ke kuzofanele alazi udaba. kodwa mina ngokubuka kwami ingane since kuyingane kasisi wakho uthi ingane boyfriend yakho kamini wakho because uselobola umfowethu so ngicabanga ukuthi yebo ngithi walobola wambooster phela wena ukuze akwazi Hayi ukulobola kahle bo imali yami le yani wabusela imali yami ekhaya yena akho malobolo inkinga kabazali abakwazi ke lokho akukho malobolo omalume bakho angithi Utshela abakwazi abazali ke lokho. Wena kosuzobatshela ukuthi wathatha iloan wayinika umuntu wayesekhokha. wase imali yami ebuyisele ekhaya egcekeni Yebo. hayi khuleka sisi nankinga so ibamba nje ini bathi ini i-meeting i-family meeting mokuthi kuyobe kuphoqa ngilibeka udaba lami ngibatshelisa lamalobolwananyana akho it's my money and I want it back. Mana mina ngenzela ukuthola angithi vele iloni usiwaqeda Futhi ukuyikhokha usuwathola kubazali ke lamalobola lawo imali yakho back. Ingako ngithi kufanele ubachazele. Khona uzobatshela ukuthi ufuna imali yakho back yaba. Yama wengane Mhlawumbe ungayithola. uzizwe unjani usuwazi ukuthi usunengane eshasha nkosana man ayisuka Nginengane. inzena Wathi wazali uzalela mina. ndoda yakho nje Uhambe uyobhabhruka wena. ndoda Maningi, yakho maningi. nami ngizobe sengimithele Uzalela yami mina. ngizobe sengimithele yami Uzalela indoda mina. okwamanje le eyakho nendoda yakho ngiyacela ningaxabani yabona Uzalela mina. Yabona nje No, uyajabula ningaxabani. uhappy. Uzalela mina. Mina fanele Angithi ngihlala phansi angithi ngikwenzela lento nje ongakwazi nje ukuyenza mele yabo nje nguwena ngabe ngi-excited kabi kabi mina nje angifuna uqamba amanga mina ukuthi njoba ngizalelwe ngani? hawu wena unje hawu mina njoba nginamona Kusoba ukuthi angizali. Usungithestile? Hayibo. shayisa ngofana ningaxabani and mina ngiyayithanda mina njoba nginamona futhi angikwazi ukufihla umuntu into asuke iphiwe yabo ngisho nje yabo when right ayikho into engakusola ngayo iphutho walenzayo nje yikho phela ukuthi walala nendoda kasisi kodwa nje umuntu ophiwe because nakho uyakwazi ukondla indoda uphinde uyisupport ngeloni namanje uyakwazi usalapha mhlambe namanje namanje nje athi ngilapho nawe uyazibona uthatha amaside Uthathe iloan yokuthi kondliwe lengane. hayibo ngeke Iloni angithi umuntu akho yabona ke uyasebenza manje. angani nje wena uthola umuntu Wasinika singayidingi. Yabo manje siyayidinga. Ngani? Siyayidinga. rephrase that ngamu Iyangibandakanya nami leyo mali you were cabanga. ngimnika Yangifaka.
awungelikho wena chat Ngicela wena musu bandla. ungabusayithatha ngisesayidini lakho nje manje ngisesayidini lakho manje yabo mina phela ngithatha isayidi mina engikusho ukuthi nina xoxani ezinomndeni niqhubeke nizwane niye kulokhu nixabana because lento le ngeke vele isize ngani qhubeke nizwane kube ngathi nje akaze kwenzakala lutho sekukhona nomphefumulo yabo mina ngisebenza kanjani you can take me more of a surrogate yona lento lena nicabanga kanjani ingane nizoya isinangaki ngayi sazizobethi 1 sakuncane nenyanga ezu8 phansi nixoxe lento nabazali qala yabo uma ukutsho umalume mawuthi abazali abasekho nixoxe nomalume manje bengibuyisela imali yami imali phela wena wayikhipha imali ebank uyithandela wena uzochaza ukuthi mina ngakhipha imali nganikeza iboyfriend yami yabuya yazolwa bolusisi wami sengicela imali yami uzoyicela kubanike mhlawumbe imali phela imali money uzoyicela kuba imali uyikhiphe ngoba kusuka kuwena ngaphakathi yabo ngoqala lokho so awukwazi ke wena ukuthi mase ku kanje ngoba sekulotshola usisi wakho usuthi imali uzoyifuna kanti isivumelano sasithini qala ngishilo ngathi kwakumele athathe indawo sakhe usazoyithatha phela wawumboleka it was a borrow angimboleka nami njengoba nami ngiyibolekile cha ngizokhokha ngani mina ngizonconzulisa ngakhokhela leyo mali ebank utshele kakukhokhela ngani mthana ngidakela utshele kukhokhela asikudakelwa ngempela mtshela kukhokhela hayi ngiyangidakelwa futhi wamampela ayinwamnika utshela kukhokhele mana isihlehle lento asilehle sibuye size la ngcono wena ngicela ukuthi uxolele usisi wakho ngiyazi ukuthi usambambela iqhubu lokuthi walala nomini wakho hayi but ekugcineni kwakho konke usisi wakho lokho yamuza akushintsha uthini uthi hayibo no uthi hayibo I don't mean like angisho like in a bad way wena awulibona iphutha nje awulibona iphutha hawu ngiyalibona iphutha lami Alikho ngakho nje ngithi nganithatheni nikhulise angithi ngiyalibona iphutha lami ngakho ngithi ngoba udade wethu and ngiyakuthanda mntama ngeke ngize ngikulahle ngakho ngithi thatha ingane yakho nomyeni wakho nikhulise uyabo I'm showing you uthando wena kufanele ubuye uzoxolisa kusisi wakho ukuthi walala nendoda yakhe akalibona iphutha akalibona ngeke azalibona iphutha ngiyalibona nje uyalibona ngiyalibona awukhombisi yes Maniza ngithi hawu amanda ngiyaxolisa please wena uyalibona niphutha awuyasho nje ukuthi ngiyalibona iphutha xolisa phela kuye phela ngeke ngizoxolisa ngesikhathi sami ngeke ngizwe ngani kufanele ufike-ke la angisazi-ke manje phela manje angisathatha isayidi manje kade ucomplain ukuthi ngithatha isayidi manje ngisathatha isayidi sengizama ukuthi siqhamuke nesixazululo phela uxolo kumele uxolise kusuke kube genuine kusuke ngaphakathi la okwamanje kakasuki okwamanje ngeke ukhulume nami akakhulumanga nami kahle nami naye ukhuluma ukudelela kumina nami ngilenzile iphutha yebo ngiyavuma but lokho bengingamnikeza iright ukuthi akhulumise nomi kanjani nami njengosisi wakhe mana masingahle omdala even worse yazini wena awufake ecathulweni zami njengamanje ukuthi wena bowuzofila kanjani awukazi uzukucabange lokho wena cabanga into engiyikhulumayo nje kuphela ukuthi ihlala kanjani kuwena selfish mina engifuna uyibuke la sisi selfish manje mina yebo ayisofish wow mina into engizama ukuthi uyibone la sisi angiphiki ukuthi lo kwenza iphutha angisho ukuthi ngisesayidini lalo kodwa ngifuna sihlehle siye nawo lapha eqaleni ubani oqala ukwenza iphutha qala iphutha laba kumina futhi angisho ukuthi laba kumina laba sendodeni yakhe ukuqala nje lokho angithi indoda yakhe laba sendodeni yakhe yafika ekhaya ngitshela ukuthi akekho umuntu akazomfuna kwakumele aphuma ahambe the minute ngimtshela ukuthi akekho uAmanda ahambe yena wakhetha ukuthi ahlale ungifica ngiqokile vete angiqini ngibhinqile ithawula yena wayelindele ukuthi njengoba ehlala phansi uhlaleleni phansi sisi uyabona uma ukhuluma ngalolu daba lokuthi akekho usubona indoda elahlile ubona indoda elahlile shuthi nami mangingafika ngolunye usuku ngize kunangu uzogibela phe kwakho indaba uzothi ngiyagibelana nani uzogibela phe kwakho yini ngibelana manini bafethu uyagibelana manini bafethu ngiyacela ningacabangi uyagibelana manini
Shuthi mina ngamanye amazwi kahle ngoba wayelokhane engilandela. And shem wamgibela shem. And ngamgibela Wamrider. wangilandela emva kwalapho wayini wanamathelo kwaChepis la engubeni wayenginamathela isicefe. Umsusa wabale kudu. Wasala uDosi. Inyosi yangisiyatinyela kwasaludosi. Yebo, lele ngizokupha lona ke. No, mina into engizama ukuyisho la ngibuza wena ukuthi uma kuthiwa nami ngiyafika ngize ngangosisi. Ngena pha ngithono into uthandana naye. No, ngizama ukuqhamuka nesixazululo. Uthandana naye. Angithandani naye. Angithi ngiyasho ukuthi ngizoxolisa. Manje mina ngifuna manje. Amanda, ungixolele. Ngiphinde ngilenzele futhi ngilenzile. Very sorry. Angixolele. Into engiyibona into ezoba isixazululo kule sayonke lenkinga. Noma lento yenza isuka ngaphakathi vele. Noma ngoba uyatshelwa ukuthi yenze. Inkinga ilapho umuntu awumtshela ukuthi axolise. Usixosela yena ngesikhathi sakhe. Ngeke uzungitshela ukuthi xolisa. Ngitshela kanjani ukuthi axolise? Mina into engiyibukayo angisho kabi ningangizwa kabi kodwa ngibona ukuthi indlela obeya ngayo nendlela okwenzeka ngayo wenza nomunye umuntu osekhaya obukelayo noma mina nami ngizizwe ngifisa ukufika ngize kumuntu thizini kwamhlongo nami ngifike ngihlale bese uyahamba wena uyaphuma futhi uyeshawe niphinde uyayibona lonto le. No. Ngiyachaza nje. Wafika ngivede ngikhumulile. Ngisho nomunye nje uzophinda afike naye aphinde uzophinda umnini. Inkinga phela nabantu anifani. Ama personalities ena wafani. Ukwenza kwenu akufani. Manje you cannot compare yourself with omunye umuntu ekubeni ningafani. Wenza njani ke yena? Akusizi. Ngaze ngafisa ukwazi ukuthi yena ke indaba izenzo zakhe kanti. Uma uzenza kanjani? Uma uzenza slim uyayibuzisa. Angazi phela ukuthi wenza kanjani kuwena. Uyayibuzisa. Anginalo ulwazi. Cause nani ngenzile lutho angithi kwawithawula. Emva kwalokho wenzeka lokho kwenzeka kwaqala kanjani? Ukubuze yena uma uthola ithuba. Wamhalela. Nancane seswami. Ngasho mina kwaba yiphutha. Into yakho yangilandela. Kulungile. Uxabana kwenu mina ngizongitshela khona nje ngeke kuze kunisize ngalutho. Xolelanani. Nesibindi. Yebo useqolisile. Ngicele nengingile. Yamuzwa? Kefana noma singahamba la kodwa masishiya isimo sinje. Futhi uxolelana kukho. Mina bengilindele wena ukuthi since usutholile ukuthi ingane eyakho nangumfowethu lobaleki. No, ukuthi ngasuke ngaba umuntu omubi kakhulu. To a point where akekho umuntu ongikholwayo mangithi ubaba wengane usipha. Angini kwabo ukuthi mina manje ngizama ukubamba indoda yasiswami ngengane kanjani. Okuyinto okubeni kuyinto engangasiyona ekangenza leyo. Ngangifuna ukuthi mina abe responsible for ingane yakhe. Akunankinga nokuthi mina balobolana and stuff ngemali yami okwabo lokho. Ngangisengikhulumela ingane yami le yangasayi-support. So wajika wayekade iphikile futhi namanje besayiphika. Ngikwayi namhlanje kufunda ama DNA results akekho la. Okuyipoint lokuthi vele uyayimela lento esho ukuthi ingane akusiyona yakhe. So I have every right ukuthi ngijabule la ngaphakathi ngikhululekile ukuthi iqiniso selivelile ukuthi ingane yindoda yakhe. Ungajabule kumina, jabule kuyena umlisi. Ungajabule nje kumina. Wena nje uzomphathela ama DNA test labo nje ama results lawa ya. Uzomnikeza wona uzothi usuya kuyena usuphethe nenganyeni. Phumelele yasi. I've succeeded. Ngitholela ingane omfana. Yo. Hayi. Wakwethu mina ngizocela ukunishiya. Bari ngicabanga ukuthi uyaza kanamani naneyokondla lo muntu omtholela ingane. Hayi bona. Uvele nje wahalela ukumgixabeza nje ngengane. Awuyitoho phela ngithi nje wena ngeke ingane uneyinto eziningi. Wena uthe wena ubhizi uyasebenza. Akakhanga nendluke leyo uthi kufanele yakhe. Uyaqasha. Uhambe eqasha. Uyayidinga ke le mali elona. Yabona indoda yakhetela yona. Thatha indoda yakho. Vele washo uthi yakho. Vele ngeke izibe right for wena. Ngeke izibe right for mina.
manje nibona ukuthi kuyisixazululo ukuthi into khunixabana kanje. No, angisaxabani mina naye. Yabo mina angisaxabani Akusona namuntu. Into isixazululo. ebengiyidinga Yazi ukuthi- i-clarity sengiyitholile Into mina. ezokwenzeka ke mina ngifuna ukukutshela nakho-ke sengizohamba. Yabo. Because kuzoba kuba ukuthi lapha ngifike sikhuluma into ey'ngenasidingo but ey'balulekile ngempela okuyizona ingqikithelo ludaba singayikhuluma. Uma wena uzothi umxolele usisi lo kanti mhlawumbe uyampretenda. Lokho kuhamba kuze ku-affecte nengane uqobo. No, mina sengixolile yabo la ngaphakathi. Mina man- uzongixolela ngenzeni vele? Ngenzeni? Wena Fanele kithi wena axolise. uthe mina. Ngenzeni? Wathi Mina mina. ngathatha imali yami? Mhlawumbe le ngane ngiyimithi, le ngane bengithi indoda yakho akuyona yakhe. Kanjani. Mina ngiyafeba. Kifi. For those words, lawo mazwi akho lawo angangiphathanga nami kahle. Ngithi kuwena mntama, ngiyaxolela, nabe ngiyaxolisa. Ngangingekho phela. Ngizweniki. Musuthi angixolise ngiyazama, angilaleli. Nawe phela zama ukuthi wehlise umoya. Wow, ngehlisa umoya Ukuthi futhi mina futhi uba no wrong la. Uba no wrong la. Yes, wrong Offense sisi wakho amadoda abantu. omdala. Hey, angifensanga lento yakho. Azamithi thole nginebhanseli ngaphezulu. Olele phela umfensi wamadoda ngiyakucela. Angizwanga bhuti. Ngifisa Umuntu uxolela ameli bona iphutha. ngithi akaxolele. Ubani umfensi wamadoda? Cha umfensi wamadoda. Bengisho nje ukuthi akaxolele. Ngixolele yabo because ekugcineni kwakho Mase libona ukuthi ufensi iphutha. indoda yakho but ekugcineni yabo usisi wakho. Mase libona iphutha ngizomxolela. Mase libona nje nami ngizobona ngiyakwazi ukubona umuntu obona iphutha, umuntu okwazi ukuyisola, ngiyakwazi ukumbona. Hayi, bona ama Yabo ngibona mase kwazi ukuyisola. Ngiyayisola ngizomxolela. nje. Ngiyayisola. Uthi uyaxolisa umfensi. Uthi uyaxolisa. Cha kodwa ngiyacela ukuthi siva. Fancy ke nawe njengoba usumbambile nje. Hayi ngizombamba nje. Umbambile. Ngizombamba. Cha ngicela ukuthi sigoqe. Hayi kabi. Angazi ukuthi mhlambe abanye abantu bangathini kodwa nje ngicela ukuthi sigoqe babukeli bakwaJabulu Jule TV. So emndenini kwaMhlongo sisazokezama ukuthi sithole nomfethu lo ongakwazanga ukuthi azabe khona namhlanje. So ke siyacabanga ukuthi insizwa ibibaleka okukhulu kakhulu because iyalazi icala layo ukuthi yini. So nokunye kusekuningi ke sisaniphathele khona. Kunolunye udaba olunzima kakhulu esiza nalo kwi-episode elandelayo. Ningakhohlwa ukusubscribe, ningakhohlwa ukubukela ngaso sonke isikhathi kuzo zonke indaba ehlezi siniphathele zona. Elobaba olale nendodakazi yentombi yakhe. Hayi man, angayiphambanisi.